Now, if the impact is in KZN, it reflects something different. It reflects Zulu tribalism. And Usola ukwecasana ngokubuhlanga usihlalo we-ANC uGwede Mantashe ebona umkhonto wesizwe ubhuquzisa i-ANC ngevoti le kwaZulu Natal. Nganza kwethu anginibingelele nginamukele le channel eMaswiti Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ungazeli iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu utabengize ngalo ke njengamanje luthi ke isuse inkulumo ke kalowo ongusihlalo we-ANC uGwede Mantashe emva ukuthi aphawule kulama result akawabone kwaZulu Natal. Uthi ke lama result ke alapha kwaZulu Natal influenced iZulu tribalism, okusho ukuthi ke njengoba ke umkhonto wesizwe hamba phambili kangaka uthi ke kwenziwa ukuthi ke amaZulu asebenzisa ubuhlanga okanye ke acwasa ngokubuhlanga ingakho evotela umkhonto wesizwe. Kusho ukuthi ke avota ngoba nakho mhlambe ke umkhonto wesizwe mhlambe uholwa umZulu, avota ngoba nakho umkhonto wesizwe mhlambe ke uphethwe umuntu wangakwaZulu njengoba ke kwaziwa ukuthi ke umengameli umkhonto wesizwe ubaba uJacob Zuma kanti futhi ke owakhona le kwaZulu Natal. Lokho ke kudaleke imbuzo futhi ke ivuka nokwabanye abantu, ingavuki ke kumaZulu kuphela, ivuka kuwo wonke umuntu walapha eMzansi Afrika ngisho ke namaXhosa imbala, ngoba ke umbuzo ubungawo ukuthi ke uma ngabe kuukuthi ke amaZulu avota ngokubuhlanga kusho ukuthi ke namaXhosa avota ngokubuhlanga ngoba iANC ibusa kangaka le Eastern Cape, kusho ukuthi ke bavota ngoba nakho yayikade ke iphethwe ubaba uNelson Mandela. Nganza kwethu ngizolokhu nje ngulethela zona zishisa zinjalo, ngicela ukuthi ke uyizwele ukuthi ke Gwede Mantashe uyibeke kanjani le ndaba ngingathi ke echazela abezindaba. Mangabe usuqedile ungazeli iqiniso lokuthi ke uyasubscribe. Ngiyabonga. now, if the impact is in KZN, it reflects something different. It reflects Zulu tribalism. And I don't think we should actually lock ourselves into Zulu tribalism. Tribalism is a backward form of politics. It is having its time frame, it disappears. So if that is the factor, I'm not worried about it.